Angibingelele bafethi. Biza impilo ukuthi sinjani. Mina uFuka Masango. Ngithi sibonge uNkulunkulu sasivusa, sasithandile. Yazi ngizoba short, very short. Nakhumbula Friday or Thursday bengifakwe eNkunzimalanga kaJazi wami. Yabo. Faka eNkunzimalanga kaJazi wami ngoba bekubanda. Kanti bekade ngishawe leya fever yami. Engithe ngishawe i-fever ebusuku. Ngoba bengilelwe umqamelo. Ngavuka sekubuhlungu amathambo wonke lamathambo. Yazi ngi-end up ngiba ne-infection, bladder infection. Yabo. Umgqibelo. Ngoba ngithe mangithi ngiyachama upowder. Yabo ukhombisa ukuthi sengiqala i-infection. Ngokuthi ngingaya kudokotela ngaleso sikhathi. Kodwa ngathi with my daughter ake ngisebenzise izinto zesiZulu, ama-herbs. Yabo. Ngobani wathi yazi abantu besifazane lezi zinto ziyabahlupha, izinto zezinye nani. Wathi angisebenzise yona ukuklina isinye sami. Yabo. And then ngenza njalo. Uyazi ukuthi from Saturday, Sunday ngahileka, ngaba right. Phela into angitshele yona uthe fanele ngiphuze amanzi kakhulu bese sakha lembisa le. Ngoba ngithi ngiyakhumbula ukuthi ngilo nginitshela ngama-cloves ginger and cinnamon, what ama-spices. And then this time ngintshela ngelento-ke manje yini le i-buchu leaves. Yabo. Ngikhuluma ngezinto abelungu asebeyithatha bayifaka ey'tolo zabo, kodwa izinto zesiZulu njalo. Yabo. And then ngathi mina enganeni, okay, let's do it because this is leaves. Into ade ngizoyenza ade ngizohamba ngekudokotela, into ade ezoyenza udokotela ade ezongifaka ilephuzana i-antibiotics. I-antibiotics lento erong emzimbeni wethu. Yabo. But into engifuna ukuyifaka kakhulu kubantu, asiphumeni ngilezi zinto zamaphilisi. Ziyalimaza. Yabo. Nayi le shandisi. Bafethu umuntu uzobuka akuthandayo angakuthandi. Yabo. Mina ngihila abantu abawi-disability, ababa kulesimo engikusona. Lento ungayithenga uhlale naye endlini. Yezwa, uhlale naye endlini. Uma ngabe kukanjani ngizonitshengisa nakho la. 1 liter uphuzile ebusuku, awuphuze emini. Yabo. Ngiphuza ilitha ebusuku, ngiphuza ilitha emini. Nawo ama-herbs. Yabo. Kade kugcwele kwiphakethe. Futhi bangenzela, yabo ivulekile lento. Bangenzela yona ngayisebenzisa abasharp. Yabo. Abasharp alendlela yokuthi namhlanje usuku lesithathu sengiyiklini, ngifuna ayithi ngisebenza amaphilisi ngiwasebenze 3 days. Izinto ongazidla zisayibulala. Azinankinga bo. Azibulali ama-herbs. Yabo. Nawa lami. Ama-herbs. Yabo. Ayishaya.
Aklineka bafethu. Yabona upowder nalento ebala kwi-bladder. If mawuthi ufaka i-catheter uze kuba buhlungu mawuthi ufaka i-catheter. Kwaphela konke ubusuku ngomgqibelo. Kwaphela konke bangaphuza ilitha, ngaphuza leli litha le yamanzi. Yasingihlalela yathi miphuza nawe u2 litha, ngaphuza u2 litha emini, ngaphuza u2 litha ebusuku, ngaphuza ilitha futhi yelento le. Ngaphuza futhi ilitha yayo leshandisi le ibhuju. Yabo. Ngaphuza ngithe mangiphuza nathi 1 litha lo. Wanamhlanje lo wokugcina. Sengilimazile. Ngiyishaye kanje. Yabo. Ngishaye mhlawumbe into engangenkomishi. After that namhlanje eyokugcina lena ekade ngimile futhi ngishaya nayisizani nyana. Manje ngifuna ukushaya amanzi yabo. Azongihlula kwathatha yabo. Nawa amanzi, I hope niyawabona amanzi ami lawa engiwashayayo. Nawa amanzi engiwashayayo yabo. 2 litha wami lo we-Oros, 2 litha wami wamanzi lo. And then bese ngiyayishaya ke le mpahla le. Yabona le untokazi lo ungitshela ukuthi udokotela wami, I call her my dokotela manje, because ade ngizofaka i-antibiotics emzimbeni, ade ngizohamba ngiyojova. Wathi hlukana namaphilisi, awusebenzise nje izinto zesintu, into ozophuza amanzi njengetiye. Ayithi waliphuza itiye, aliphuza ikhofi, awuphuze nje ngimile ngilimaza. Yabo. Uphuze and then after that uzoba sharp. Uyeke ukuphuza lezi zinto zenu lezi zinto zenu lezi ama-antibiotics, ujove ama-antibiotics. Yi-sharp manje usuku lesithathu. If made ngiphuza amaphilisi ngithi after 3 days ngiba ngcono. Ngiphuze lento from ngomgqibelo isonto ngayibona ukuthi ngihilekile. Uyathi fanele ngiphuze no vitamin C. Ngaphuza i-met lemon, ayithi ngaphuza i-met lemon ngazizwa ngi-right. Ngesonto ngaphinda ngashaya i-met lemon. Ngazizwa futhi ngi-sharp kakhulu. Namhlanje ngithe mayithi ngiyavuka ngazizwa izolo kade sengi-right, ngasafune lutho. Thatha lo 3 days. Namhlanje ngizoshaya njengoba manje ngivuke nale litha, ngizoshaya enye ilitha futhi yantambama nomunye 2 litha wasekuseni nomunye 2 litha wantambama. And then ke injalo bafethu. Njengoba nginitshengisile ke ukuthi uyabona asijwayeleni ukusebenzisa izinto yabo ama-herbs. Siphumeni bafethu kuma-antibiotics. Siphumeni, angikhangisi bafethu, ngenzela abantu abakwi-disability ukuya kudokotela it's 450, yabo. So injalo bafethu lento, asilike, subscribe, nisicommenteni.